Ngiyabingelela kuni nonke abalaleli nabathandi bomculo kaMaskandi wonke jikelele. Obingelelayo uOmphile owaziwa ngegama likaSikweletu, umfana ngacheleza phansi emzimkhulu lapha engidabuka khona. Ngithi anginethulele nangomsebenzi wenu wangonyaka ka2024 ozophuma ngomhla ka3 May aneza kwethu. Ngicela nje ukunxusa bonke abantu abathanda umculo kaSikweletu ukuthi bangeseke. Uzobe usukhona by Friday way3 May all over kuma digital. Ngiyacela nganiza kwethu ukuthi nilekelele niphuthume khona ngoba sekuyona ndlela esesiyisebenzisa ukudistribute umculo. Enginethemba lokuthi nizothokozela, ngisebenze kakhulu kona ngokukhulu ukuyikhandla. Cela ke sizwe sakithi ningeseke. Yes, and
endleleni yesimo nafuna insizwa ihamba umgangala. Hayi abafana bepam, hayi akusiwa amasosha lawo. Uyamfana ufuna ngife, ngeke ngibulawe nesipha. Uyamfana ufuna ngife, ngeke mina ngibulawe nesipha. Uyamfana ufuna ngife, ngeke mina ngibulawe nesipha.